Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkeza lami igama engumfeza kuntuthu wakho malobathi la sibonde amagumede mawuthi umusha la ekhaya uzocela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu uwelile intokazi kaMchunu Ndaba engumthandeni umfaka amanqele kanjalo noNgizwe umfo kaMchunu abasebenza ukukhanda ipheji elithi uWelile Mchunu indlovukazi laphana basebenza ukukhuluma iy'ndaba ezingekho zinhle ekuthiwa sikhulunywa uWelile Mchunu laphana kuleli pheji. Abantu abaningi bazi ukuthi likaWelile Mchunu ubesakhanda ividiyo izolo ekucacisa ukuthi leli pheji akulona elakhe, liyipheji elakhanda uNgizwe ubhuti wakhe umfo kaMchunu kanjalo nensizwa uMthandeni umfo kaManqele okuyigcokama elisha ngenhloso yokudicela isithunzi sikaWelile Mchunu phansi. Uzokhumbula kule page kunenhlambi ezithuwayo nje kulela page, ukhuluma isinoma ikanjani nje kungayiqoqe njengomuntu odumile laphana. Abantu abaningi ebebagxeka yena intokazi uWelile laphana kulo le page, ubese ekhandela ishi page ethi uWelile Mchunu wangempela ke nokuyilona ipage ekuyipage lakhe, siconfirmele ukuthi ngempela ngempela ipage lakhe. Kule video ucacisile ukuthi abantu abaphume ngobuningi babo like ipage lakhe elithi Welile Mchunu wangempela, bahambe bo report ipage elithi Welile Mchunu indlovukazi ngoba impela sekuney'nhlambi eningi ezilokhu zimlandela ngenxa yalela page lela. Kodwa mhlawumbe asesidedele ividiyo izibonelelo Welile enxenxa ababukeli ukuthi bahambe bayo-report ipage. Kodwa nje bangabe ufuna ividiyo egcwele, ngicabanga ukuthi uvele uye laphana kwi-description uzoyibona ilinki ekhomba ku-Facebook kulona udaba elifake uWelile Mchunu wangempela ko-Facebook page. Ngane zakwethu, bekulona udaba lwanamhlanje, bekulona ividiyo yanamhlanje. Ningakhohlwa ukulike nokushare, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu. Kunepage laphana ko-Facebook eselinesikhathi eside likhona elithi uWelele Mchunu indlovukazi. Leli page liyangihlukumeza ngoba kuney'nhlamba ey'nzima engithuka ngazo abalandeli, engithuka yini mabhinca kulelo page mina engingalazi. Umnikazi walo okungizwe Mchunu umfowethu benoManqele.